Mntasekhaya bamba la. Ungathandi umuntu ngenxa umbone ukuthi unento ethile ephathekayo. Mthanda umuntu noma engelutho empilweni. Ungaze ufise ukumshada omunye umuntu ngenxa ukuthi wabona into ethile mhlawumbe noma wabona ukuthi uhamba imoto noma usebenza emsebenzini othile. Mthanda umuntu noma engelutho empilweni. Khona njengoba silapha emhlabeni sidalwe uNkulunkulu oyedwa. Futhi asiya ukuhlupheka unomphela noma siya ukuswela unomphela. So ungameyi umuntu ongasebenzi uthi ngeke ngimthande lo ngenxa ukuthi asebenzi. Awazi uNkulunkulu isizathu esithini amenza ukuthi engasebenzi. Noma isikhathi sakhe sempumela sofika nini. Ubona nje abantu bedivorce kangaka ngenxa ukuthi-ke uthanda umuntu ngento yakhe. Ineda umuntu ephelelwe umsebenzi uyaqasha uyamshiya. Ngenxa yokuthi awuzanga kuyena ngothando kepha ubuze ngento ethile kuyena ephathekayo. Mfethu uqala uthando nomuntu ongasebenzi.